Hello, hi, Sanmonani, and welcome to yet another episode of Elevate, brought to you by Ikakasi FM. Kamalam, Gustabile Kamazubane. Now, you know when you see my face, it means that you're about to hear a story that will change your perspective, challenge how you are thinking. And today's episode particularly challenges how we see and perceive South Africa's justice system. We're sitting with Nkosinati, Bambiza Ngombopha wakaqhiya, wrongfully accused, but today he takes us through his journey. Kwenzakalani ezegcine eyithola ehleli nami la uSithabile kwi-Elevate namhlanje. Mbopha, sawubona. Sawubona Sithabile. Uyaphila kodwa bhuti wami? Ngiyaphila, ngiyabonga ngethuba. I want us to go to the year 2005, Nkosinati, which is the year that you find yourself incarcerated. Wrongfully at that. And I can imagine ukuthi you're not just accused of killing umuntu nje, someone who is holding a very powerful position in society. I want us to go back to that place. Kwenzakalani ngo 2005 before kufike lo mzuzu naleli hora, wenzani ukuphi nempilo? Ngo 2005 beku January ngalezi ikhathi zokubuyela kwabantu abafunda ezikoleni. Okay. Leso sikhathi bengifunda eMangosuthu technical ngaleso sikhathi esemlazi. Okay. Ngenza biomedical technology. Kodwa nje bakade ku January bengibamba netoho ngala ko Coca-Cola API wathi ukulungisela amasento okubuyela eRes. Sure. Ungakaxhapha kanje uNSFAS. Okay. Ozokwazi yethu. Ngomhla ka-20 January ngathathwa nje ekhaya omunye wabangani bami kwakuthiwa uPhumlani Nkosi owagcina aba co-accused kule matter. Wathi angemphelezele uyobheka isinqanda mathe sakhe eDamini. eDamini enye yesection ekhona elindelana. Okay. So So hayi uthi emfuleni. No. Okay. So indawo esiyihambayo vela hayi ukuthi mhlambe sasiye endaweni ehlukile. Umhla ka-20 loyo so ikhathi mhlawumbe kwabo 5. Kanti ngalolu suku later ngokusho kubufakazi ophambi kwenkantolo kuthiwa uShabalala wadutshulwa wabulawa ngabo 8. Ngawo umhla ka-20. Ngawo umhla ka-20 and ngakhona le ndawo kade sekukhona ngakuyona thina. So thina siyile lapho sabuya. Futhi mina ngaphusha ukuthi sheshe sibuye ngoba ngaleso sikhathi i-gym noma izinsimbi ezingekho formal bezihlala ekhaya so besijimela eminyango. Okay. So ngangiphosuma ukuyokhipha izinsimbi ukuze siqala ukujima nabanye so akwazi ukuthi ngingahlala le emjolweni kamngani. Yeah. So sasheshe sabuya endaweni le kwagcina kuyindawo yesigameko. Okay. Later. So uma kushaya umhla ka-20 loyo ke sesibuyile sizwe nathi endabeni sekuthiwa uShabalala udutshuliwe ngabo 8 kale kule age ngangina 21. So nami ngomunye kusho ukuthi umholi wasendaweni oshonile. So ayengithinte kakhulu nami lento. Kodwa usuzwile ngayo. Ngizwile ngiqhubeka nempilo ka register ufuna umuntu abuyile esikoleni ethi umhla ka-20. Ngomhla ka-28 ngilele nje usuku olujwayelekile. Ngizwa ngalutho lashaya isicapha noma kuqhakezwa ini ngezwe nje ngabantu bengivusa embedeni. Uvuswa ubani? Ngalesikhathi bengivusa ngangazi ukuthi obani because ngabona later ukuthi I know ikhathi wa past 12. Nganyakaziswa nje embedeni kumnyama kanti mangivula amehlo ngihlatshwa amathoshi. Leso sikhathi angiboni ukuthi obani. So awuboni lutho. Ngiyabona lutho. Kwathiwa ngikhanyisa endlini. Mangikhanyisa abantu bagcwele indlu. Kukhona nabamhlophe cha zikhona impela insizwa. Baphethe ibhame ezinkulu nezincane but ngaleso sikhathi ayikho into engijetha amaphoyisa. Yes wayekhona nomhlophe kodwa still ayikho ke engijetha amaphoyisa. So manje uphaphama ebuthongweni awazi nanokuthi kwenzakalani lana, ubona kugcwele ibhamu namadoda endlini. When do you figure out ukuthi hayibo actually abantu bomthetho laba bakhona la endlini? Yabona ekhaya nje basa seyinsizwa so3 mina ngiphakathi nendawo kule 3. Okay. Omdala engimlamayo uyiphoyisa. Omncane wayengilama osewashona. Wayethanda ukuhlupha. So uma kungabantu abanje angazi noma bafuna lo mncane ogangayo noma mhlambe abasebenza nalomdala mhlambe benzani angazi kodwa nginesho ukuthi akufunwa mina. Sure. So baseshe endlini nganginesho ukuthi ayikho into eyicala but bake basesha ngaze ngasabe ngathi khona icala mhlambe elafakwa la ngomunye unyaka but abatholanga lutho leyicala they took nje ithombe ezimbalwa neID nephone base kuthiwa batshela uma ukuthi I know
sicela asiphelezele khona la sifuna sikhombise khona. Okay. So Ashiye ekhaya. uthathwa ekhaya as umuntu ophelezelayo khona la uyokhomba khona. Yes. So they don't put you in handcuffs. No. They don't read you your rights. No. Wena nje awutshelwa futhi nanokuthi uye police station. Angitshela ukuthi police station angatshela ukuthi khona icala elikhona. Okay, umuntu nje wena oyo ophelezele khona la beya khona. Impela abasho njalo. Are they friendly labantu laba bakhona la endlini noma injani idimina yabo? Na yayikude nokuba friendly kodwa ke abaqalanga lapho ukungibamba mhlambe ngezidlozana kodwa awufeel umoya ukuthi cha akuwona obungani lo. Wena nje uyasiphelezela khona la siya khona. Yeah. Okay, then take us through what happens then after that. Usuthathiwe ke wafakwa evenini noma ufakwe emotweni ngoba phela khona la uyokhomba khona wena. Ufakwa kuphi kwenze kanjani? Almost ngaphandle kwegate, past 12 la. Izitsha mhlambe imoto abahamba ngazo ngoba baningi, mhlambe ezoba lapha phambi kwegate, no imoto zazingekho. Kwamele sithi ukuwalker. Zisendaweni othi mawusekhaya ungaziboni. Ngani noma zayicashisiwe kodwa ke zazingabonakala. Mangifika lapha imoto ziyinqwaba, yashintsha lapha indaba bathiwa ay awumfake insimbi. Ngiyaqala ke manje ngiyaphazamiseka ukuthi insimbi sifakwa kubani manje. Asi ngiyabuza ukuthi sifakwa kubani wathi ay ashintshe language yaba nenhlamba. Abasekho abantu basekhaya manje la. Abasekho abantu basekhaya njengamanje mina ngedwa la. Bonke labantu abala ngibazi. Uphi ubhuti ngoba phela ubhuti usebenza emaphoyiseni uke wacabanga mhlawumbe ukuthi umthinte. Ngaba nethemba lokuthi njoba bengithatha mina ngingasenayo i-right yephone laba basele ekhaya shothi bazomthinta anokuthi njoba kumhla ka28 manje lento yenze ngomhla ka20 ngicabanga mhlawumbe contains mina just containsekile mhlawumbe izolo mhlawumbe abafuna mhlawumbe bayangifanisa sure azisuka imoto elindelane zibambe i-direction eya ngase Newlands mosuke elindelane that is uya ngase CBD eThekwini until singakafiki la siya khona bathi wendleleni nimbulayeleni uShabalala babuza wena uza mina kule moto esikuyona awuke venini no engekho veni okuyimoto encane lapha angibuza simbuleleni uShabalala hayi yabona okokuqala ngavele ngahleka so ngahleka ngicabanga nje ukuthi I know kusho ukuthi khona umuntu abamfunayo because akwazi ukuba yimina athi mangihleka kwathi hayi no sazokhuluma masifika phambili asidlala so mase besho lento sengihamba ngiyazibuza manje hawu ngicabanga ukuthi okay lento yalingala sonto le yathatha ngiyabeka manje okay kumbula uthi no sike saya lapha and for me angisiboni isidingo sokuphika ukuthi sike saya lapha because namanje ngisasho ukuthi sake saya inkinga yami the time in question iyahlukana thina saya earlier isigameko senzeka later so now ngenze njani ke makunjalo until sifike eKhethomena ay safike sasho kakhulu ke isibhaxo lapho usekhona la umngani lo kade uhamba naye no okwamanje ngithathwe ngedwa usawedwa thathwe ngedwa kwamanje sayodilwa nami safike eKhethomena ngajinyiswa ngashayiswa ama push up kanjani but ngagcina ngikhunyuliswa ngasala nqunu ngahlaliswa esihlalweni esasina lezi zinto kuthiwa yina ama armrest ngaboshelwa khona ngabhanqwa nesihlalo uthanda ukushaya ngesibhakela ushaya ngesibhakela samshaya ngempama hayi inhlamba kwakuyigama lami kukhona nje inhlamba engazi ukuthi mawumemeza ngathi usho kumina ngoba kangibonisi ya until ngifakwe into la ekuncisha umoya bacoverisha ikhanda lakho ke manje bathi uma usufuna ukukhuluma uzophakamisa izithupha because nengalo ziboshelwe la so into emovayo isihlakala kuphela your wrist so bangifaka ishubhu kuthiwa angisho ukuthi simbolaleleni ziphi ibhamu besithunywa ubani kudumpotiyana and at first I thought ayibazoyifaka lento bazophinde bayikhiphe ngizobatshetha ayikho leyo kanti hayi ngiyazibhedela abayifake bayikhiphe ngiphakamisa isithupha lesabashoyo ngivume ngithi mina ngitshela mangivuma bazongiyeka kuthi okay buthunywa ubani ziphi ibhamu dumpotiyana because bengivuma nje ukuthi bangiyeke kuphela. I'm curious to know ukuthi at that time wake wasibamba nokusibamba isibhamu noma because you're 21 you're saying wake wasibona o mhlambe sabhuti wakwasibona wawukwazi ukusibamba isibhamu ngaleso sikhathi
ngangakaze ngibe umuntu osibamba sibamba but bengisazi ngoba ekhaya sikhona ubhuti wami uyiphoyisa but bekuyigame ekude nami leyo because even ngisho ummese into ebengingadlaleli kuzona besingekho isidingo kwimpilo kade ngiyiphila ngaleso sikhathi. So ngale kokuthi wawukhona endaweni almost around the same hours la kwakwenzeka khona isigameko, is there another reason you think ukuthi kwasolakala wena noma nina nomngane wakho? Ngizosho umbono wami. Okay, yes, ngifuna wona vele umbono wakho. Ngoba even enkantolo kwakwabuza ukuthi why if ngewena kwathi uwe. Ngoba abakaze nabo bangitshela ukuthi wayebelanda mina. Ngiyaye ngizicabangela. Ikhona into ethi kumina amaphoyisa ezongilanda ngaleso sikhathi. Vela ayebaza abantu ababolela ushabalala. Yes. But kwakumele kube khona abantu ababoshwayo ku convict to a case closed ukuze kungasondelwa kulabo bantu. I'm just assuming mhlawumbe ukuthi mabekhuluma nabantu bangalapho endaweni edamini. La vele igama lami co-accused ngoba vele as I'm saying ukuthi saya vele thina. Yeah. Hayi ngale sikhathi ekukhulunywa ngaso. Yeah. So lokho ngikusho ukuthi kuze kube namhlanje amaphoyisa yonke into ayenza iyakuvezela ukuthi nombani ovelayo ukuthi uyena ngempela wenza icala. They choose ukuthi lo evidence ekhona angasebenzi kuyona noma bayihliphise. So uyafika ngemanje u-co-accused wakho nihlangana kuphi, uyalivuma icala kwenzakalani? Okay, njengoba ngilanda ngopast 12 mina ngibanjwe ngenduku ngafakwa ishubhu ngenziwa yonke into kwaze kwayosemnyango. Ngangilongiqalaza nje emawindini because nise police station njengoba kwenzeka lokho. Ama buildings wabo lawo awumakhelwane ne police station eKhethomena so ngikusebenzela khona abasesha. Ushiye nje ukuthi odongeni kubhaliwe ukuthi don't say angazi. Ngombhalo nje obuhlungwanyana obovu. So yonke into abazokubuza yona la uyayazi. Ayikho into ozothi awuyazi. And nje obuyazi uphakathi kuyona hayi ukuthi uyikhomba komunye umuntu. So nje bengishaya kwakumele ngizama ukwenza into ezoba i-composition but kule composition ngibe mina i-main character la. Sangababala abanye but imina kumele ngibe khona. So ngiyakhumbula at some stage bake bangifaka lento ngaze hayi bengithunywa uThabo Mbeki. Ngoba ngaleso sikhathi mhlambe ne-AG bangibuka ukuthi okay lokho kuthiwa ngimbulele mkhulu kwi-IFP. Then ngaleso sikhathi okade umongameli we-ANC uThabo Mbeki. So I thought mhlambe bazosithenga le story bathi kungiyeka because into sokuyifuna kakhulu lapha i-break. Yo, I can imagine. Ngisho ngathi uyolanda uMandela noma ngathi ulanda abantu bathi udinga leya break ukuthi ke drive kuyofunwa lowo muntu. Uthi ukukhokha umoya. Bazokubuya bazokushaya kodwa lo moya udinga. So sagcina semlanda kuseni uPhumlane because ngiyasho ukuthi ngangihamba naye so ngagcina ngathi no shothi amdubula sihamba naye. So icala ngalivuma emaphoyiseni ngenxa yokushawa nokuthotsha with the hope yokuthi mhlalithethwe icala enkantolo. Izinto engiyoziveza lezi kanti akuyidlalela. Ngeke ulithola ithuba. Na uzolithola ukuthi nje ngeba ikhole yonke leyo nto. Sure. Okay. So isikhathi siyahamba ke niyafika ke no co-accused wenu. Finally nime phambi kwenkantolo. What evidence do they present in front of the court that proves ukuthi uwe lo in fact abamfunayo? Into ekhona kakhulu uyabona uma izothi inkantolo lababufakazi owabushwa mhla uthi wena awushawa inkantolo no wavuma willingly. Yo. So unenkinga manje ukuthi uzoprove kanjani ukuthi awushawa because icala okokuqala lizothethwa after almost 2 years uhlelo ku waiting trial. So ungeke ukuthi ngishayiwe last year bokani ngivuvukela. Usuku usuwena okwazi ukuprove lo. 2 kubese kuba khona umuntu namanje ngazi ngiphinde ngimbone kamgcine efakaza nje owavele nje wami enkantolo wathi hayi mina ngambona umbona. Ngimbonile. Iphi intombi because bekuyocheckwa yona ikhona la kwi list yofakazi. No impilo izokumangaza. Lo sesesasekuyena asibanga sisakwazi ukumbiza ngoba sema ngiboshwa ubabushabalalo benamakhosikazi amathathu. Okay. La dujoyelwa khona noma la sasiye ngakhona ikweminye imizi yakhe enomunye unkosikazi. Okay.
So uma siboshwa thina khona kade besupporta even bakhona bakashabalala kukhona kade beagainst thina bakhona bakashabalala. So uma sibuka thina manje siyabona sayibo lento mazana kade ezoyibheka umngani wami isihambisana nalaba ya. So uyaziboya awusakwazi ukuyibiza manje. So sagcina singayibizanga ngezathu enjalo. But ukhona umuntu wabi manje enkantolo wathi angimbonile umbopha futhi ngiyamazi. Uyena. Yes. Okay. So ke lahamba ke icala and then you end up finding yourself incarcerated. Kufika kanjani lapho kuthiwa hamba olinda noma sesiphumile isinqumo sithi wena kufika kanjani lapho? Emva kokuthatha kwecala bangena ofakazi abancindezelayo abangidefendayo nani. Kuyinkinga ke ezinkantolo zethu. Uma uboshiwe wena abaphenyi evidence abazoyilanda ile ecindezela wena. Ngisho ngayisho ekhipha wena ecaleni. Abayilandi leyo kunalokho bazama ukuyihliphisa. So konke engangakwazi ukukulanda kwakulele kuthena umseshi uyakulanda. Ngaso sikhathi mina angithi angazani nakuboshwa ngazi ukuthi umuntu omseshi ngaleso sikhathi usesha nje usuke eneutral. Oh yeah. Kanti no usuke ngekho neutral. So okunye ngaleyo ndlela engangakwazi ukukuthola if ngangazi system ime kanje. Mhlambe ngangizokwenza ngezinye indlela. But ke kugcina kugwetshwa mina life sentence emva kwabonke lobufakazi kwathi washo singabonakala. So ama-murder weapons because angena ama-forensic experts athi ibhame isebenzile kwisini zo-3 or more. Zitholakele lezi ibhame zo-3 or more? No, zitholakele ibhame. Ukuthi awukwazi ke phela ukuba ngumsindi enkantolo ukuthi if ngivuma icala willingly wayengakhiphanga noma esisodwa esibhame ibhame ezo-3 or more, okay, let's say 3. Akho sibhame esikhona, akho fingerprint whatsoever, akuchekwanga bani gun residue. So ilo muntu othi wangibona icala wena walivuma. Yes. So namanje ayikho enye into ekhona ngaphandle kwalokho efaka uchiye ecaleni. Yo. Okay. So then uyahlala ke ngaphakathi. Tell me, how was your experience? I mean, ziningi izinto esizizwayo thina singaphandle that happened ngalapha ngaphakathi. Wena mawufika into wawuyazi noma wawuyizwa iyafana yini nale owafika wayi experience? No, into engayisho nje ukuthi mawufunda iBhayibheli kuthiwa khona isihoko. Yo. Ejele khona esihokweni. Sure. Mhlambe ikona ukuthi ke into edala ukuthi izinto ezikhulunywayo emphakathini la ngaphandle ezingafani. Uzothola umuntu mhlambe ozoboshwa isonto elilodwa angena ejele afike mhlambe ejele isimo se relaxed. Uma ephuma unementality right ejele. But for umuntu ohlalile ngempela wazibona zonke izimo uyazi ukuthi ejele sesihokweni. Ejele kuyakwazwana. Ejele kuyarishwana. Ejele kuyadliswana ushevu. Yonke into ongasuyicabanga akekho futhi umuntu ongathi yena mhlambe ngenxa ukuthi ubani ejele usafe. No one. Noma ngabe uyigunya noma ngabe uyini nawe awukho safe ngoba nawe ayakwazwa afa. So nje akona ukuhlakanipha kwakho ukuphuma ejele uphila. Akona ukuhlakanipha kwakho. Kuthiwe indawo yokuhlumelela isimilo. Do you agree with the perception yokuthi ejele people are being rehabilitated? Ejele umhlaba nje. Sure. Umunye umhlaba njengomhlaba wala ngaphandle. Ukhona umuntu ozofika ejele afika ishintshe impilo yakhe, but isikhathi esiningi kuba i-choice yakhe. Not that mhlambe u-correctional services contentile mhlambe ngako ayenzayo ngoba nje ngikwenza lesibonelo uthola ukuthi mhlambe nihambe ama programs ku social worker, ama psychologist whatsoever. Nihamba mhlambe no-7 ngesikhathi esisodwa. So uyabona nje ukuthi okay lento eyenzakalayo. I-counseling niyoyithola noba u7. Counseling nje ngiyakhumbula at some stage mina ngingaxabana no social worker. Ngiqala ngiyokhuluma wathi eqayela ke mawufika la i-procedure ithi uyalivuma icala before ngiqhubeka ukusebenza nawe. Njobe esho lonto ngiyazibuza ukuthi ngilivume kanjani njengoba ngingalenzanga. Yathetha ke shuthi awufuna ukuphuma ujethi usile uphika icala like ish. It's I know shuthi ngeke ngiphume ke nje lokho ngiyenza le program. Ngaze kuyenza ngoba wathi angilivume ngeke. It's I know if ufuna ngilivume enza le yanto ayenziwa amaphoyisa ekhethwa and then ngizolivuma because I was forced. Yeah. And what would you say ukuthi is probably the most hurtful thing or wake experience ngesikhathi ungaphakathi ejele?
Kuma experiences akhona. What would you say is the most awful thing that you experienced ngaphakathi? Yabona makuzoshonwa kini Yeah. kuyila elendelana ula nje Westville. Mhlawumbe 35 minutes ukuya khona. Wazi kodwa ukuthi ngeke uzuye. Yeah. Noma ngathiwa kunomcimbi kini o serious kanjani like nje ubhuti wami lengimlamayo. Ushadelwe ngawo lo nyaka mina ngiboshwe ngawo. Ngiyakhumbula washadelwa ngomhla ka 30 bathu October. Mina ngayizolo ngangisenkantolo ngolesihlanu. Sure. Yabona makuthiwa no remanded case no bail again. Lahle. So yazi ekhaya nento enje. Yeah. Izinto lezi ngisho ngathiwa kini khona abantu abagqekezile mhlambe bafike benza kambi kuncinza amakhwapha ukuthi ish mhlambe bengeke ngenze lutho kodwa ukuba la ngaphakathi Yeah. angifuni ukukhuluma mhlambe uzokuthiwe obe isinqanda mathe sakho hayi useqhubekile nempilo uzwa ngabantu ungazitholelwe mhlambe uzwa kuthiwa uyashada awunayo control yaleyo Yeah. izinto enjalo Sure. zenzekile ke nokho Ngiyacabanga nje yazi, and it's very hard for me to try and put myself in your shoes. But ngiyacabanga nje ngokwami impilo iyaqhubeka ngaphandle. Abasekhaya bathini mebefika bezokubona. Ngiyacabanga ukuthi kuba njani, how's the interaction, because you still maintaining the fact ukuthi angiyazi lento abakhuluma ngayo. Bathini mebefika kuwena? Abasekhaya mhlambe kusiza ukuthi bebazi ukuthi nginhlobo yengane so abazange bangabaze kusukela ngaleso sikhathi kuze kube imanje. Sure. Kukhona abasekhaya like ngizalwa nabo ngqo asebeze bashona becule lefana ukuthi no akazange ingane yasekhaya ubhuti wethu wayengakazakwazi ukwenza leyo nto. Asikho nesizathu futhi kwaye inkantolo yasho sayingwebo ukuthi abayitholi motive yokuthi why umuntu oneminyaka u21 ofundayo angasuka yodubula bulala member yeparliament ena 64 years. Imotive ibithini la bathiwa kodwa ke lokho akubatshela ukuthi icala ngilenzanga ngilenzile. Motive or no motive but ngilenzile icala. Akuveli futhi nobufakazi obungabulinka to someone who bought you mhlawumbe imali yangena to your account ukuthi hayi ke nabo ubufakazi bokuthi khona mhlawumbe umuntu owakuthuma as a 21-year-old. Hayi ngicabanga ukuthi abaphenyi abakhulu laba abahlonishwa babengiphenya bakwenza konke lokho babezokuveza futhi kuba bakuthola. Ikona ukuthi abakutholanga namanje futhi basangakuphenya ngoba akukho. Yeah. So uhleli ke manje la ngaphakathi ejele wenzani ke? Day to day sike sizwe kuthiwa kuyavukwa kuyodliwa kuhlalwa i-hour mhlambe elangeni kubuyelwe ngaphakathi. What were you doing to keep your life going ngaphakathi? Noma la ngehlela uthando lokufunda sengiboshiwe la ngehlela ngifuna uqamba amanga. Yeah. And vele uphume awuqedile esikoleni. Yeah, so nje ngezwe nje kodwa ke sikhona isikole ejele bathi isikole ngoba phela kusuke kusho la kubantu bangaphandle but kukhona abantu abahlala ku waiting list befuna ukungena esikoleni kuphela 3 years. Sure. Ekhona ejele so nakhona akuyona yonke into ekhona ongayifunda. So there was ama N courses ogesi business studies so ngathi no wathi ngifunda ugesi for the sake of ukufunda nje because ngaso sikhathi angasafuni lutho oluzokhipha imali lokhokhela i-education. Yeah. Angizoyifunda nje ngoba ikhona mahala but to pay for it no. Impilo yami engitshela ukuthi no kwenziwe lokho outside ngaboshwa ngenza ngalutho so not anymore. So ngifundele ogesi ngaphakathi ngelo ngitransfer wake ngiyeso nakwamanye amajele uthi usizobhala i-exam utransfer uye ngale. I was transferred to a Free State hlala iminyaka nakhona ngabisele Westville hlala iminyaka busele eGosi Mampuru la kade khona yes so nje ngilandwe ePitoli sengizozophuma la eWestville. Isimo sakho sengqondo sinjani? Because uyakwazi ukuthi bakusukele ngisho kini bethi wenze into ungayenzanga. Like how's your mental state throughout yonke leminyaka, because you stand to say I didn't do it? Umbuzo wakho muhle kodwa ke ngizowuphendula ngokucabanga kwami kodwa shuthi abantu abangawuboni kuphendula kahle lo mbuzo abantu abaseduze kwami but nayi into eke yenzeke ngeke ngiyibone mhlambe ngenza kahle mbethi sixoxa mhlambe nomngani wami mhlambe nomakhelwane mhlambe nesithando mhlambe akhulume into ezofika indiqi ithinte into ethile like ya triggerish sothi uyaqhubeka uyakhuluma yazi
mina ngisafuna ukuba la ukuthi yena akaboni mina ngisafuna sengifuna ukuyihambela ngoyihlayela endlini abangani bami bayazi bekhona isikhathi kuleminyaka edlule ebengivele ngene endlini ngikhiye ngihlale ngedwa they will phone ngingayibambi phone they will knock ngavula at some stage kwakucatshwa ukuthi ngiyilengisile sure ngiyabezwa la ngaphandle sebefuna ukushaya isicapha basikhahlele ngoba bacabanga ukuthi lo muntu uyilengisile sure akaphendula ama calls akakhulumi asimboni ngisho evuke ethi uyodla ini lo muntu nje ngaleso sikhathi zibuya zonke lezi zinto vele ukuthi nci and ucabanga ukuthi okay usiza ngilithola indawo and akukho la ngaza ngikhale khona so angiyazi le nto ibizwa ngani kodwa angikho right kunje abaphepha ngwacosha yeah yes and how do you deal wenze njani because you speak about counseling owayihamba ngesikhathi ningaphakathi post you coming out lukhona usizo mhlambe owake wahamba wayolufuna noma bak-offerisha lona kwenziwa njani ngeke ngazama ukuhamba psychologist thizeni yeah mhlambe ngaba nama sessions awu2 kwesithathu nga decide ukuthi no hayi manje udecideiswa yini angeke ngithini angaze ngiyifunde psychology so igame yabo nabo but ngafeel ukuthi ngazi ukuthi yena ungitreata njengokuthi icase seyiphelile yeah so ama sessions wethu ngibona ukuthi ayingaba right icase mayisephelile manje eyami isa on akwazi mina ukungitshela ukuthi yeke sekudlulile kuzodlula no akudlulile kuyenzeka manje leminyaka iyahamba yeah so njengoba usho ukuthi icase yakhe ayikapheli where are you then if we're fast tracking to the year 2013 kuze kufike ekutheni ke kuthiwa hayi ke mbopha nayi bail siyakunika phuma okay ngithe ngibhantinta ngishaya udili kajele ngegotshongo 2006 ngo-2008 ngo-October 10 ngokubirthday yami ngibhizi nje sishayela insimbi ngabizwa isleep bizwa ngesleep ejele ke noma bizwa kuphi isleep sisho ukuthi khona uzokubona yes uzokubona noma mhlawumbe khona amaphoyisa afuna ukukhuluma nawe sure noma yini so kuloko kwamaphoyisa ngiye mangifica abantu abathathu bazi introduce bamaphoyisa basuke ePortchefstroom okay ya ngwalalela ngaleso sikhathi angilifuni iphoyisa yeah ngisho ngibuka indaba ngaleso sikhathi uma kuswa amaphoyisa adutshuliwe kumina ukuthi dwi ukhona into ethi ya nani niyazi nje ukuthi nangenzani then why nani ngashaya so mabese amaphoyisa ngivele sengimeje ngokuthi eyazi ngihayela ukuphendula noma yini because ngiyazi la ejele ngeba ngishaya yeah ngibhelonga kwenye department okay so bathi bona no ba attende iscene ePortchefstroom kukhona umuntu ozibulele okay wabhala suicide note and kule suicide note uconfessa kwicala likashabalala so bona bayazi ukuthi lecala selagweba umuntu yeah so that's why bedrivile abazibafika la bafuna ukuzobona lo muntu beza ukuthi kwenzakalani kule case kwi suicide note umuntu uthi imino owayebandakanyeka ecaleni likashabalala kwi-suicide note umuntu usho njalo uyasho ukuthi uyena owabulala uShabalala ehamba noSibanibani ambiza ngegama bethunywa uSibanibani ababiza ngamagama yeah okay so ke sizokwenzani ke njoba sizokubona la ndoda so befuna ukuzokhuluma nami bezwe ukuthi mina ngazi mhlawumbe ikhona into engiyaziyo kulento uyamazi lo muntu bayakubuza ukuthi uyamazi lo muntu lo bathi beqhubeka bekhuluma ngathi nje ngicela ukuyibona nje leyo nto engikhuluma ngayo nithi ngiqhubeka ngibe ngiyifunda because mina lo ngaboshwa ngiclueless ngiyafisa ukwazi okay bhantinta mina mhlambe ke ngibhantintela bani yeah akaqhubeka ahlale ngaphandle but ngiyafisa ukumazi so ngabona ukuthi yona ichance le ngicela incwadi ngiphuthume ngiyithinta la yeah ngiyifunda incwadi baningi abantu abawola la but ngibona ukuthi ukhona umuntu oyedwa engimaziyo la igama lakho alikho encwadini alikho igama lami futhi alikwazi ukuba khona but ukhona umuntu omaziyo kule ncwadi khona umuntu engimaziyo la but umuntu nje labantu ngokwamazinga othanda ukusixaxa engicabanga ukuthi yena ngaleso sikhathi wayengangazi nami ngimazi ngoba naku labo labantu ekumele ubazi uma uyimember yomphakathi so yeah so from then 2008 ngize ngaphuma ngebail ngo2013 now kulo 5 years ke manje sengiyayazi lento sengigula kakhulu ke manje uthi yazi bekungcono ngingayazi yabo nje basengiyazi kukhona into ababoshwa ngani pho uyabuza every day ukuthi kwenzakalani lapho uzocabanga ukuthi nabameli ngathi benikwe imali mhlawumbe ukuthi bangabe sakusiza ngoba isebenzile imali kule case angifuna ukuqamba amanga isebenzile kusukela iqala kuze kwemanje bangikhuluma nawe njoba le case manje ina unyaka wes21 lo yo mina ngiphela le case okusho ukuthi mina nje like literally uhalf weminyaka yami uyile case ngoba ngisho ngina 21
So it's actually you're around 42 now. nje. Double the age that you were when you were arrested. Yes, until ke ngo2013 kubuyele enkantolo kuthiwa no. Bathi abameli sikholwa ukuthi inkantolo mhlambe ukuba le evidence yayikhona during trial. Sasingasifike kule verdict yokugweba uChiya. Yo. And sayi same judge, same mshushisi abengigwebile. Okay, uthini ke manje umshushisi? Umshushisi ngaleso sikhathi wathi ngalobufakazi obukhona yena ngokwakhe uChiya bengamniyanga ngisho free bail. Kodwa ke akulele kuyena akulele kwinkosi yenkantolo. Okay. Athi inkosi yenkantolo no ngoba icase inkulu. Yona lento engayifuni ukuthi icase kulokuthiwa inkulu. Inkulu ekabani? Eyami impho. Yo. Bathiwa no ngcono nginikeze ibail ka 4,000. So Okay. ngaphuma ngebail ka 4,000 kanjalo. Uyaphuma ngebail ya 4,000. Bayangena ke yini laba who are meant to now be in your place noma kuboshwa umuntu? Uma ngiphuma wathi umshushisi uzo instructor uSAPS ukuthi uhambe uyothi Dickmore kule new evidence. 2013 loyo. uDickmore ke uhamba kanjani? No uDickmore uSAPS awukazi ukwenza. Kusukela ngaleso sikhathi kuze kube imanje. Abantu abenze uDickmore ithina. Seniphumile seningaphandle. Mangisho thina ngisho mina and mhlambe nefamily nabaseduze nami. Izinto engiyitholile mina kulo Dickmore amaphoyisa abuya athi awazitholi. Uyazibuza ukuthi why bengazitholi. Kuthiwa ngithi they choose ukungatholi izinto eziright then benze arrest. Ngezathu ezithile ke ngingazazi. Okay, so manje ke as things stand, icala lakho alikakapheli. Alikakapheli. So yini ke manje ezo define noma yini esiyilindile so that we can conclude matters. Mo yenkantolo post 2013 kokuphuma kwakho kwenzakalani enkantolo? Kufike kuthiwani? Oqala nje nganoma ipati noma inhlanhla ummeli kwakuyena wayelwile ngaze ngaphuma. Kuthe nje kuleyo minyaka 2014 15 ish washona. Bele kuthola omunye ummeli and abameli bayabiza lapho wena ngithi uhlela usebenza. Akekho umuntu ofuna ukuqasha ngoba wena. Yeah. Ukuye enkantolo ngicabanga ukuthi siqale ngo2022 from 2013 ukuyovela nje ukuqala enkantolo ku 2022. Inkantolo ithi ama records okuthethwa kwecala because la ama records angithi ayagcina yonke into isuke irecord for appeal purposes. Mase sifuna ukuappeala ke siyawadinga lawa ama records. Ithi inkantolo alahleka wasaphelele. So you can't appeal. So Is that what it means? So kuyenzeka kodwa ke isuke engasekho right akwazi ukuthi ingahamba kahle ngoba khona into isuke idingeka lapho. Okay. So ukuya kwi appeal manje enkantolo kuthina kukabili. If ama records engekho ukhona umthetho oshoyo ukuthi ufuna kwenzakaleni kulo muntu osoke appeal. Izazi imithetho ziyazi. But into ekade ingibalekele kakhulu nesangibalekele namanje. Engicabanga ukuthi yongibalekela ngize ngife. Uma ungikhipha manje uthi ama records awekho. So uChiya kaphume ngoba shuthi ngekwenzekela ukuthi ama records engekho. Leyo nto ayingenzi ngibe msulu. Ayisho ukuthi innocent. Yes, Yeah. inaleya cloud hanging over me. Yes. Mina bengiyifisa leyo ukuthi kuphenywe thoroughly ngoba zikhona izinto zicacile. Kwenziwa ama arrest. If noChiya icala lithamthinta akaboshwe uChiya. Baningi kakhulu abantu la abadeserve justice. Akuseyena uChiya kuphela. Umufi uShabalala. Yilo wayilengisa. Lo wamuntu waveza amaqiniso. Wayena ukuthi ngaboshwa umuntu kula maqiniso awaveza. Ijustice ayenzeke. Yilaba babaliwe encwadini. Lo mfana wayilengisa la ayilengisela khona emzini weSangoma Thizeni okuthiwa siyobageza. Lezo sangoma naso sikukhulumile lokho lo mfana wakho confess. Lezo sangoma sisatshisiwe sasawuvula icala. Sisatshiswa umuntu ovelayo ku suicide note. Simbiza ngegama siyovula icala isangoma. A case was opened isangoma sisatshiswa. Case was opened ngo2010. Isangoma sibulewe ngo2013. No one was ever arrested for that matter. So le case sayidinga ukuthi isetshenzwe hayi ukuthi vele kuthi uChiya nje uyadedelwa based ukuthi ama records awekho. Baningi abantu abadeserve justice la. Is ubhuti wakathu usinikeze ibhamu waselendelana. Owafika eKhethomena washo ukuthi ibhamu akasinikanga. Lo muntu wathi sehamba gama lakho Nhlanhla Ntombela. Wathi sehamba
wathi hayi Mbopha hlalana ejele ediniwe wathi ngeke kuphela u3 weeks singabatholanga thina abantu abenze icala basho kanje awuphelanga u3 weeks kuyena ephila badujula ngenhlava kuthiwa ko14 akaze kuboshwe umuntu ngaleyona baningi abantu ababulewe kule case so ngokwami mhlambe ke ngenqondo yami ebhedelayo if amaphoyisa vele ekuqaleni ayenze into eright ngabe khona abantu abavikelekile bangafa la if nje kwakuboshwa abantu aba-right vele ekuqaleni so abantu babulawa la ngoba basuke bezama ukuveza iqiniso and okay Nces. So you find, I feel like you uthola impilo yakho like on hold. There's no moving forward currently la ukhona akukho futhi ubuyele emumva. How would you describe impilo yakho njengamanje? Kuthi angazi noma mhlawumbe kuzoba inhlamba yini kodwa impilo yami nje inako ukuba umpetho ngoba kukhona izinto ake ngenze isibonelo nje kuyinto ejwayelekile ukuthi abesilisa thina mhlawumbe abantu abamnyama kwi-age ethile uyazibona uyaganwa ini ngisho ngathiwa manje kwenzakalani lethi ngiba nama resources okugana ngizobe angiyenza ijustice kulo muntu wesifazane engashada naye manje ngoba kuzoba khona isikhathi la nje sonto lonke ngingakhulumi naye and then uzocabanga mhlawumbe sixabene kanti no lento ivukile ithe ngci ekhanda so ngiyohlezi ngimchazela ini mhlawumbe uzothi yakhuluma ngivele ngiphendule ngenye indlela kanti ngikwenye indawo so until the case iphele impilo yami nje yamahliphihliphi kahle ngiyahlanya mengase kuthiwa siyayibuka i-justice system yala eSouth Africa, what would you say is a change that you'd like to see? Ngingasakhulumi ngabantu who are wrongly accused noma wrongly incarcerated, but just nje how they handled le process yonke kuze kufike la sikhona njengamanje. Umbono wami uthi kukhona izinto eSouth Africa ezibhaliwe phansi like umthetho sisekelo, Bill of Rights what lezi ehlezi inconyo namanye amazwe zinhle zona mawuyifunda but practically azenzeki. One, eSouth Africa abantu abalingani kakhulu futhi that's why ngeke ngithi mangizwa mhlambe emsakazweni kuthiwa kufanele kubuye isigaba sentambo wara ngibona okay kwesinye isikhathi redo ngiyicisha uma ngihamba nawe ngizokutshela ukuthi ngicela ungicisha le redo noma ushintshe station because vele ngibona ngizoyiphihliza le redo ngoba manje angikwazi ukufika kulomuntu okhulumayo ngoba lento ayikhulumayo akayazi isigaba sentambo mangathiwa siyabuya sizonquma umuntu omnyama ohluphekayo so isystem indlela eyona isebenza ngendlela engafani kubantu abangafani uthina nje abadla imbuya ngothi bakwazi ukwenza noma yini and you can't do anything about it. And as we close, Mbopha, ngokwakho uyothi sekuphelile noma you're satisfied uma sekunjani? Lokho ngikusho ngisaphila ngoba bakhona abantu abakhulumele kule case bengazi ukuthi bazobulawa. So nami angazi ukuthi ukuphila kwami kuhamba kanjani ngoba kahle angigolozile. Ngcono ngikusho lokho ukuze makwenzeka noma yini kube ukusingakusho. Kule case ubulungiswa buyobe benzekile uma amaphoyisa lawa angenzanga kahle. Siqale kuwona amaphoyisa ngoba iwona ngamabomu bevikela osambodi. Nabakhulu khona emaphoyiseni hayi amaphoyisa kuphela lawa bopha. Because at some stage ngeke ngamfonela ubaba ubheka icela, ngifonela ngisejele. Amchazela ukuthi kwenzakalani. Indlela aphendula ngayo namanje isangisanganisa mangicabanga. But uma sengiphumile sesizenzela uphenyo, you can tell ukuthi okay, maningi amathuba ukuthi nawe ayevelazi ukuthi akumina. But kuyasikho lapho. Ngokwami ubulungiswa kuyomela laba bantu kube khona indlela yokuthi bacharge ngamacala athile lawa amaphoyisa. 2, labantu ababalwa ku suicide note bengakaphenywa bengakaboshwa nabantu ababulele labofakazi shothi South Africa kube kuyadlala. eSouth Africa sinama units ayinqwaba nama resources akhona ka subs akhona impela but asebenza uma besuke benenhloso ngempela yokuphenya into bayithola. So kule case they choose ungayithola not ukuthi ayitholakala. If bekuthiwa ikhona into ethi ayike Mbopha na amaphoyisa kunika
awuyihede le team labantu besingalela sibabophile namhlanje but ke kunjena so ukuya enkantolo mina ngikunqina but into enginqina ukuya enkantolo ingalandwanga lento engineshow ukuthi izongisiza engingalela ukuthi ithelwe yimina kulele kumina because khona eminye iminyaka engingakwazi ukungena because i-authority is not given. I'm very curious ukuthi lama skills owathola ngaphakathi, are you using them mhlambe la ngaphandle? Uyakwazi ukusebenza, wake wasebenza lokho waphuma ejele? Yes. Lokho engakufunda angaze ngisebenze ngakho. Okay. Kodwa ke ngeke ngibambe lapha nalapha. Ngoba ngisazama futhi ukuba isakhamuzi esingawuphula umthetho. But ngiyakhumbula ngisangaphakathi khona into yakhe ekhanda lami. Yabo nje i-crime ngingakaze ngiyenze but sengiboshwe ngashawudile kajele. Uma ngiphuma la ngifuna ukuyohlephisa. Ngoba kanti umuntu uyaboshwa ngisho ngenza ngalutho. Kodwa ngoba le nto ayikho kumina. Yeah. Ayenzeki nje wasengila ngaphandle. So ngiyatohoza just ukuthi ingane zami zikwazi ukuthi ilale idlile oma nabukeni what. And bona abantwana bakho, how is your relationship nabo? Since you say ukuthi sometimes awukwazi nanokuhlala nabantu isikhathi eside. Ngiyakuzama ukusemandleni. Ngoba nayo lento eparenting angithi ayifundwa ndawo. Yeah. Into engiyangizama ukuyenza nje mina ilula. Angisho ukuthi right. Ngoba ngikhulu baba ngingenayo washona sebancane. Iyodwa into engiyenzayo. Ngenza lento engifisa ukuthi ngabe yayenziwa kumina if baba wayekhona. So I'm just doing that. So ngikhona ingane zami. Angisho ukuthi mhlambe perfect mhlambe bangakhala phela omabazo. But mina ngiyakwenza ukusemandleni. Yeah. Yes. Yeah, listen Mbopha, siyabonga kakhulu for joining us on Elevate and for sharing your story. I mean, it's a story that is painful, uma usizwa, but it speaks to the testament of your endurance and just being hopeful and waiting. And we hope ukuthi ukulinda kwakho ke someday will serve you in the sense yokuthi kuyokunika le justice le oyifisayo. Kubonga mina Gagasi FM nabahleli nabo producer nanani. Siyabonga amathuba nje ngoba kwesinye isikhathi ziningi into osukufuna ukuyikhuluma but ama platforms wancishwe. Kwesinye isikhathi ufone uvinjwe nje lapha la sukele ngena khona ifone uthi yasi ngifisa ukukhuluma into enje. Ekunokho endaweni but ke siyabonga Gagasi FM. Siyabonga kakhulu. Well, you heard it there on Elevate. Real stories, real people. And you can share your thoughts with us on our comment section. Also, download our app. It is so important. Kamalami ngusithabile kaMazubane. Until the next episode.